Jabulani, please no. Not accepting any requests. Awuzingimalo. Zingimalo mtakatatam. Molo. Hi. We. Ngiziphatha lodlala lapha. Ungilaleliseni shuthi bekuzela ngempela. Ngimbonile yazi la kuyilona yakho. Manje ngiyacabanga ukuthi konje ngimazelaphi. Cabanga ngoba ngiyayibuza ukuthi konje ngimazelaphi. Hayi umuntu bekhathele. She's been double tongue. Sunburn. Singly massage today. Good. Guys, ngifuna ukukhipha lento ayikhiphe. Mathabe khulu, hello, sawubona Mashando Shando. Sicela ukubuza wenze kuphi ama-lashes wakho. Ngiwenze ka-Charlie Hair Studio. Kusisi ithini lona yakhe. Conga DM so that ngizokunikeza inamba yakhe. Emaboneni kodwa. Can I see your nails now? Real Cassie James, hello. I don't use only mask. Alkagabuyi ivoice yami. Sadonsa ngawo dizzy. Thank you, Ngobisit. Love is my day. I'm not done. Zokushay. Yabonga unjani? Because it's irritated to you right now. Just oh my. Yes, azisola ngihlizwa yami yonke uthi why bengashuthanga izolo sihambile no-Uganda saya kwi-Somatekisi yaphezulu at Carnival City. I don't know if you guys can hear me, but iyona voice yokugcina lenginayo enganipha yona ayikho edlula le yabo. We can't see you. Oh, Hlenbo unjani Mashando? Ngiyaphila. Unjani wena? Siyaphila njani nina emakhaya ke basho njalo? Oh gogo. Hi there, hello. Guys, ngingacabanga ukuthi angigezile. Ngigezile nje iduku engalikhiphile. Asikubona okay wena wethu ngithi ngibona fine. How?
Hey Freddie, you and Johnny. How's life? Going to join the stream. Hey, impilo iyalena le, but nje ukuhle okwenzakalayo empilweni ukuthi iphumile iphathaphatha. Siyacela guys niqhubeke ni-streame. Nizoyithola on all digital platforms. Ngiyacela laphana ku-YouTube niyo. What? Yes, I'm live. Ngiyacela guys nisebenzise sound, continue using the sound. TikTok, Spotify, lalela phayana. Guys, please, YouTube. Bafethu, please. Ngicelwa yimi. Hi Junior, we at 200k plus week. Wait, guys, niyabona? Yo guys, kasho ukuthi nina niyasithanda. Guys, niyabona ukuthi we're at 200k plus views. Yo, guys, ningayeki bandla, ningayeki. Nitshele nabanye abangakezwa. Nitshele nabanye. Ubani oseshade isinkosi sami ngedlalo yaphila kodwa mashadi ngiyaphila njani. Bewumuhle izolo, the real pink angel. Thank you. Ungibone kephi? Akusadlala. Hayibo akudlalwa lana. Hayibo guys. Yo, my word. I'm so happy. Guys, ngiyacela ukuthi niqhubeke. Nitshele nabanye abangakayizwa ingoma bahamba. Uye nje. Qala uye kwimi. Uye ku YouTube. Uyaphi nje ku live yami uyaphi? Uyaphi ku live yami? Sanibona. Uyaphi ke nje? Athi minginela abantu ku live wakho. Khona ongisendele i-friend request. Minginela abantu bakho. Ubabingelelelani abantu bami? Sanibona bafethu Joko Wanda. Ephathaphathist. Phumeni ngoma. Yo. Mana phet mina ngizobonga kuwami. Namzwa live ngoba live wakho ncenga bakho. Kodwa ngiyabancenga abantu bakho ngoba abantu bakho. Sakubona. BMC. Hayibo nina. Uba It's up to BMC ngamazwi uyashutha namjito. Shutha kahle. Mjita lo BMC lapha eThekwini. Friend nami. Why poet hayibo nina? Why sayibonina? Why vele? Why ngisho njalo? BMC? Imdok. Sazi. Ngicela leya video leya. Ya, Oh leya, oye uthini mawuthanda zawona setha sente ngathi yonke into ihamba kahle. Hawu, kanjani nje Nkosi yami? Yazini empilweni akumele uzukhombise. Uyangazi naye lona. Ubani ulona? BMC ukhuluma kanjani? Sengazenza. Sesinenye username futhi. Yebo. Mina ngiyakwazi vele, I don't know about her. Should to show mu BMC because mina vele ngiyakwazi. Hayibo. Hayibo. Sazi. Uyahlanya Toki. Uthi uyahlanya Toki. Angi-entertain nje mina msana. Yo son. Uyahlupha. Ayihlalezela inkulumo. Hayi hamba la. Ngathi uzongibangela inkinga ku live wami. Bu. Hayi ngiyalingwa. Awuhambe okwanda hamba sis. Hamba. Wow. Hamba sis. Hamba. How? Sisi. Move. How? Hamba ngempela sis. Kama nani uma ngathiwa Benson. Awuhambe sisi la. Ngiphethe nganani?
abuza mina manje ngicela usuke kwi-live yami hamba oba live ngefoni yakho athi ngingene lapho ku-live wakho ungangeni ungenelani suka la eduze kwami angifuni namfuna ufaka abami abantu lapha akibakhe ngizwithudela kodwa ba awunasibindi sohlangana emsebenzini thani la kanti uxoshela nomunye angithi abantu bakhuluma umhlangano la sengizothini phela niyaney'ngqondo nje ey'bolile engasile futhi hayi umuhle ngathi isalary yami before deductions yabonga cela ungipha yona isalary yakho cela ungipha yona ave ngicabanga nje umhlangano ngithena nje hamba la singisabantu abakhuluma fanele mngadi abukotela la mjida loya hayi njani yafika njani ngiphi usu-engaged yazi ngizoshiya ngempela engaged uyazi nje zibolile kodwa John noBentham usukhuluma umsangano khona uBentham oyintombazane yena amanyanyisa umfana noBentham ongaka nje noBentham ongaka nje azosisanganela kahleni bo hawu lo mjida lo mkhiphi mina amkhiphi mfethu mkhiphi nami ngenzeni mina ngiyakhulumela hello angisho wena hello wazwa muhle mama kufanele yazi ukudini athi khona abantu abanemlomo nje ekhuluma umsangano azi noma bayaxubha yini noma izinto ezimnandi bayazidla angeke nje uthi uyudla iyogathi nezinto ezimnandi uxubha umlomo wakho bese uzokhuluma umsangano cha ngeke ngize ngi-accept dala ufuna ukumbona uthi uyabantu uyakhathola kaze ubani lo stone sifuna nje ukungihamba wakhipha mina ungamkhiphi uStone ngimkhiphile awuphinde ebuyele sengimblokile yini uma wakho today ngiyalithanda leli site la sengabona usuke ekuthukela nosomdala guys mina ngifuna umuntu angisanganele honestly kade ngi-acceptile nje mina ngiyahleka la statement ngitheni ngeke kwazi so lo sikhuluma ngathi manje siyasangana ula eduze kwami hamba ngale ngco wathi ngizokhuluma ake ukhuluma okay bengithi go upstairs how chess buka ama-comments buka lo bese ngimbonile I was like hi bo hi bo nina khohle abantu abantu bahlanya yini lo stona yazigoqa imali yami hey everyone, hey Kelly, let's snap. Guys in manje loya sisi loya ubalesa ngenza inkofa azenza kahle asemaboneni mina nje yazi ngivele ngithi ngisacela ngenza lezi inkofa lezi ezincane bese zithi ukuthi kuyahluka ukuthi kube i-cat's eye kube ibani volume cat eye kube hybrid nani but lezi zazo 550 angazi nokuthi income yazo malini awu 550 ngize awukahle ngeke sisabuyisa usekho but wahamba phela mama ngiyaphila njani
glad guys buka seziyaphuma la ngaphambili mina ngisuke ayo ngiyapheka njani glad you understand abanye basangana you don't take it to heart ay abantu basangana bafethu hayi akusiprazo inland la azamdala mntokhomte abantu hayi guys ngithi mina nizwile yini phatha noma nizwanga ngibuya kuprofile yakhe ifana nayo lento ayishoyo nobusovuke ewe masawubona timali njani Tyrone yasikade ecommentile ngathula angisazi bengiphazanyiswe yini ngizomphendula kodwa guys mina ngiyanqena ukuphendula bona nje ku WhatsApp ngiyanqena ingoma enkulu kakhulu yebo odlale phela lapho kona kufana buka abantu bakhamba ngenile abantu bangabekho yini la ngicela abantu abafike ngami laba abekho 82 obanda abesho ukuthi yebo obanda silapho obanda abekho ben like serious cela udlale ingoma come on guys like serious abekho abamna abekho awuma comment section abekho ngempela sacela udlale ingoma okungcono ndaba mina ngihamba belanga amashana ngizovulwa amolayo ngale ingoma uDuck guys akukho ngisho wani guys yini engangisiza ukuthi ngibuyise ivoice ngisuziba mina kune comment kodwa kanjani ngangishela ayidena ngaziphendula angaze ngibone Rings uyaphila futhi vodka no ofunisha ngisiphiza hawu ungakhuluma washanthela wamuhla kanjani cofela hawu lutho ngiyashona la ingoma enkulu ingoma enkulu guys sisi sunglasses ngisacela ivuko bandla nginevuko ezodwa hawu le ntombazane ithini manje umfana futhi lona hayi bandla mina nginebhad helelisa hello sihamba ngilinta kungale nangabezonathi nangihlaba nangihamba ngihamba ngilinta ulelimfula abezonathi nangihlaba nangihamba Siyadeko liyabhora nje liyabhora ngqongqong vele ukuthi ke lapho ke ngiyomopha u-N3 siyabhora uyakufollowa mos ghost ya thola okanje usaqokile usaqokile izinto zayizona no ngoba wena ngiyakwazi ukuthi uthatha
Slow. 50,000 hours awenza into. Ukwanda ugqoke lezi zinto oyigqoke izolo, ugqoke lezi zinto obuyigqoke izolo. Parece essas coisas. Ucela ushintshe thini uphethomphini. Mina ngiyazazi izinto zilapho engizoyigqoka ngizozikhipha ngigqoke ngidolo he asori angigibele indawo. Nangivela sobeza. Hayi mahlanu njani kuyaphila njani? Hey, hello. Muhle ngabe thinking of sending my uncle. Ngabe send imali, oh malume. You look so beautiful, thank you. Dranko. Hey Angel, hello. Can you see the nails? Njalo mama's girl. Wanna see my nails? Ngiwavezile mos now. Hey Lulu. Mr. Pony, thank you. Thank you, Mr. Pony. Guys, in papaya ni sala. Shopping. 4 minutes. Zophela nina ngo 4 minutes. Pata. Oh, adiós. Yeah. Colega, tutorial, footballer. Not worry. Your favorite person is here. See. Sundays over. Njani sisonke phela njani? Oh, such a cute voice. Ishile ayikho akuyona ngitshele yami lena ke lena nje akuyona. Hayibo ku live seba